We also get a chance to pray for each other. We get a chance to pray for each other simply because somebody needs your prayer. Somebody needs your touch. Amen. Somebody needs to be reassured. Cela ubambe isandla eseceleni kwakho. Unesandla esigulelwayo. I was told this morning. I was told this morning of one child. I prayed for that child last week. Ugogo wakhe umlethela ngimile. After service wathi uyagula ngicela umkhulekele. Prayed for that child. They say that baby is in the ICU. On Friday, uma inkonzo iqhubeka, I had to go out on prayer when the prayer iqhubeka. I had to go out and pray for Pastor Jay. They were busy taking her to hospital. Mhlaba esiphila kiwo has got challenges. On the last day of our prayer and fasting. Lithi iBhayibheli uSolomon sekakhulekile. Kwehla umusi ezulwini after he had prayed. Ithi incwadi ka-Acts chapter 4 sebekhulekile indlu yazamazama. Something happens after you have prayed. Something happens after you have prayed. We refuse the lie of the enemy. Ukuthi sesiyobona khona. Asiboni khona. We wait and we expect. Ngoba usithembisile. And ngoba usithembisile sime ethembisweni sakhe. Sibambe lesi sandla seceleni kwakho. Babe kuseni egameni lenkosi yethu Jesu. As I touch my brother and I touch my sister, siza kuwe Nkulunkulu onamandla. Heavenly Father, with thanksgiving for the 21 days where we were seeking your face, for the 21 days journey where we knew ukuthi ekugcineni uyosiphendula ngoba uNkulunkulu ophendulayo. Baba ekuseni siza kuNkulunkulu kaElijah, uNkulunkulu ophendula ngomlilo. Baba siza kuNkulunkulu ongahluleki. Baba siza kuJehova Rapha, the Lord our healer. Uthe sithule sazi ukuthi uNkulunkulu ophilisa. Nasi isandla esibuthakathaka. Nasi isandla esithwele kanzima. Nasi isandla esibuza ukuthi koze kube nini. Right now sabambele ngezandla. I speak a release of power. I speak a release of healing. I speak a release ukuthi wonke okhona kule ndawo, wonke oxhumene nomunye, lokho bekumele kube yinkinga naloko bekunzima, amandla ako ayasuswa ngoba wena ulinqobile izwe, walibuka amandla okusinqoba. Father, right now this morning, I speak victory, I speak breakthrough, I speak healing, I speak restoration. Nkosi yethu Jesu, thakathaka bayaqiniswa, amadolo abuthakathaka ayaqiniswa, abagulayo bayaphiliswa, babathanda simemezela ukukhululwa, simemezela bona bakhababosha rabashulabasa. In the mighty name of Jesus, receive your solution, receive your restoration, receive your healing. In the name of Jesus, just say amen. Wathi cha, ngeke ngivume unyawo lwami lushele uthixo. Abanye bempela bangamboni u-2025 ngizwa enye imoto idlule. Woo! Haleluya, haleluya! Isitha sesiyikhiphile i-order, kodwa uThixo akavumanga ngempilo. Wanqaba, Wanqaba. Akawuyisho nge-attitude. UThixo. UThixo akavumanga ngempilo. Bebacabanga ukuthi uyohlangana inhloko, bebacabanga ukuthi uyohlangana inhloko. Haleluya! Bebacabanga ukuthi by this time uzobe ungekho la ukhona, mara kunendoda engavumi, kunendoda, kunesimanga sobuntu waseCalvary. Hallelujah! Woo! Wanqaba ngibona ngiphila nje. Thixo akavumanga ngempilo yami. Ake nginixoxele, kwachitheka amahaba eRietspruit. Uma ayixoxa lo baba uthi angazi or bebasequdeni or yini, bamthelela ipoison. Uyikhuluma sekasindisiwe, uthi bamthelela ipoison etshwaleni. Uthi something nje wabona ukuthi le haba alikuwo wonke umuntu, liza kuye. Uthi walithatha waliphuza. Uthi nakaceda ukuliphuza, bratash, uthi nabahleli lento, uthi yabuya kamuva, uthi yabona bambhekile. Uthi ezwe ikuthi ngathi uyayabuka. Uthi ahamba etoilet, uthi nafika etoilet, uthi ahlanze, phume bonke lo tshwala phuselile. Uthi ajuluke, uthi azibuza ukuthi kwenze njani. Bathi labe bebayifakile nase baconfess, ngoba kwaba indaba nje enzima. I remember we're still growing up, I was working eRietspruit leso sikhathi. Uthi nakayichaza umthweni, ikhehle elifishane lithi nalifakaza, tikwachitheka amahaba, tingiyamthokoza lo Zimu. Uthi ngahlala etoilet, kubuya ngapha, kubuya ngapha. Uthi ngahlala kwaphela amandla. Uthi banande bazokokode etoilet, ngikhiyile, anginamandla okuvula, anginamandla okukhuluma. Uthi kwabuya amanye amandla kawazi nayavelaphi, athi uZimu uzokulandelela nasetshwaleni. Angazi-ke abayekela uZimu sebala. Angazi abaqhoshela uZimu sebala. Uthi kwavuka amanye amandla ngasukuma. Uyakhuluma isiNdebele sithi ngasimika. Ngasimika ngavula umnyango. Uthi ngathi nangiphumela ngale garage, uthi kwachitheka amahhabha. Uthi nabangibona ngivela, uthi enye indoda yawa yakhahlela ihhabha. Uthi uyacanga ukuthi sebangiqintile baqedile ngami. Uyala umusa. Ezinye wena uzazi uyala umusa. Ezinye wena awukaziboni bokuxoxela ngelinye ilanga. Abubusa ngibona ngiphila nje uThixo akaphumanga ngempilo yami. UNkulunkulu akafuni ngawe. uNkulunkulu akafuni ngawe. Haleluya. Ngafuni ngawe sebaklobhele phansi. Ngafuni ngawe sesize kayi-2 kayi-3 bathi akukho odabula ku-1 major stroke udabule ku-2. Haleluya. Uthi uBoaz kuRuth amehlo akhe angasuki kule nsimu. Amen. Problem yethu sometimes siba namehlo amaningi. Sibe nendlebe eziningi. Hallelujah. Hallelujah. Ngcono nihlale phansi ngoba nizongikhipha endleleni, nizongikhipha esiporweni. Amen. Mara nakuThixo yena akavumanga. 21 days nasiqala bekunzima. And ngicela ukunibonga abathandekayo. Umsebenzi omuhle niwenzile. Emva kokuba sesizwile ukuthi umkhulu ulele. Amen. Siqale kulaba ebebalokhu baya umkhulu sekathuli asagula. Amen. Thank you so much. It was not easy, but siyambonga uNkulunkulu ukuthi what is not easy with men or what is impossible with men is possible with God. Amen. Okungenzeki kubantu kuyenzeka kuNkulunkulu. Hallelujah. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela ukukhuluma nga something kafushane. I'll be teaching this year. I want to do a lot of teaching. Amen. Uthi omunye wabothisha bami uthi ibandla elingafundiswa liyanhlanhlatha. Amen. Ibandla elingafundiswa liluze direction. So ke namhlanje most of the time uma ningibona ngiza la phambili nazi ukuthi ngizofundisa. Nazi ukuthi ngizoyenzani bazalwane? Amen. So ke I want us to talk about, but ngicela ukushare kanje. Always nangibona ugogo Nkosi, umama ka mama Sisi Mavis, konje ubani isibongo sakho? Mama uMndebele, ya. Mama ka mama uMndebele. Njalo nangibona ugogo ngikhumbula imvelaphi yami yokukholwa. Amen. Uba akusugogo nobukhali bakhe ugogo Nkosi, ngabe mhlawumbe angimanga nami la. Gogo, ngifuna ukukusaluta ngendlela owasikhuliswa ngayo, ngendlela ububukhali ngayo, noma ungasasibukhali nje. Kithi bubukhali. Amen. Uma ngamukela ivangeli, bathandekayo, ibandla engakhulela kilo bekuyibandla elikhuthaza kakhulu ngokumesaba uNkulunkulu. Manje kunendaba engifuna ukuyiletha la. Yabona, ngisho uNkulunkulu uyakusiza lema uqhubeka. Manje ekuqiniseleni kwethu esontweni lethu, baba uMlawuthi, besikhuluma kakhulu nangokuthi ubukeka kanjani. Amen. Manje ingozi yokuthi ubukeka kanjani yile eyenza ukuthi kube lula ukuthi ivangeli libe umthetho. Amen. And uma ivangeli liba umthetho, abantu bayashifta ekubhekaneni noNkulunkulu, babhekane nokubonakalayo. Ninamba kithi ingozi enkulu yalapho yileyo. And ukushisakalela uNkulunkulu yiko, kodwa uma uyomeda ukukholwa komuntu ngokuthi ubonakala kanjani, kulula ukuthi ubeke yakho imithetho yokubonakala. Nisahamba nami, bakithi? And then uma siqala i-Last Trumpet, uNkulunkulu wasiza kwambuleka kithi ukuthi ivangeli alisiyelo umthetho, elomusa, ninamba kithi. And uPaul encwadini yabaseGalatia ukhuluma kabuhlungu, uyalwa. Amen. UPaul uyalwa, ulwa nabazalwane baseGalatia. Yazi kwenzekani eGalatia? Bekungasimajuda, ninamba kithi. EGalatia bekungasimajuda, that's why even noPaul walwa noPetro eGalatia. IGalatia was a city la kwafika ivangeli, and then uma lifika ivangeli eGalatia, in that city, abantu balamukela ivangeli lokuphenduka nokuthethelelwa kwezono, ninamba kithi. And then sebalamukele ivangeli lokuphenduka nokuthethelelwa kwezono, kwase kuza angisho amaJuda bebaseJerusalem. AmaJuda athile aseJerusalem ezwa ukuthi kunabantu esebasindisiwe eGalatia. And uma sikhuluma ngensindiso, mhlamba siqale lapho kwabaseFesi chapter ka2, Ephesians chapter 2, sizofunda amavesi ambalwa encwadini yabaseFesu, la isho khona ukuthi sisindiswe ngomusa, nina bathandekayo. Ivesi siqala evesini lika 8. Amen. Sifunde uverse 8 no 9 no 10. Nani, bazalwane? Siyini? Kubani? Kukhona la ngiyakhona, bazalwane, ne nihambe nami. Ngifuna nambe nami, ngoba uma namba nami angeke nilahlekelwe. Haleluya. Siwumsebenzi wakhe. Ithi ngomusa nenze njani? Kungangani? Ngengemsebenzi. Uma uyifunda nge-TPT izothi, "For it was only through this wonderful grace that we believe in him. Nothing we did could ever end this salvation." Akukho nokuncane esakwenza, sihlobo zami, ukuze samukele levangeli. Banama bazalwane, akukho nokuncane. Nothing we ever did so that we could accept this gospel. For it was a gracious gift that God brought us to Christ. Amen. And then, verse 9. So no one will ever be able to boast, for salvation is never a reward for good works or human striving. I'm going to read it ngesiNdebele. Nje-ke kungomusa kobana nibe ngabasindisiweko. Bakhona abasindisiwe la endlini? Ithi kuyini? Kungomusa. Akuveli ngemsebenzi kube ukuze kube khona ozikhakhazisakho. Thina njengoba sesindisiwe simsebenzi wezandla zakhe. Amen. Siyini? Yeah, ngoba uzothi nawuyifunda laphiya kuverse 1, ithi uniphilisile nane benifile ninamba kithi. So ngicela ukubuyela endabeni yaseGalatia. EGalatia ke bafike labazalwane ababuya eJerusalem, bathola laba abasindisiwe. Nabathola abasindisiwe, baqala bakhulume nabo. Uma bekhuluma nabo bathi, "Ye madoda, nisindisiwe ya, niyazi imithetho eyishumi?" Imithetho eyishumi, hayi, asiyazi thina, saziloku uPetro asitshele kona. Aw, utheni uPetro? No, uPetro uthe sikholwe, samukela uJesu yenkosi nomsindisi. Okay, asisho nesingemthetho eyishumi. Aniyazi imithetho kaMose? Athi uMose, ngubani uMose? Musa uMose sengakafiki, kusafika uPetro kuphela lakithi, uMose asikamboni yena. Wo ninoMose lapha eJerusalem. UPetro nabafika naye, uPetro wenza into e-wrong. Bekadla nabo labazalwane, enza konke. Sobona labya ababuye eJerusalema bomthetho, uPetro akasakhona ukudla nabo. Enhle ngathi ngiyambona lo omunye umkababa uNtulo omncane, uletha ukudla, ulethela uPetro. Petro uthi, "Angeke ngikhona ukudla, lokudla kungcolile." Hayi, siklinile, ubonile ekitchen kuclean, baba uPetro. Hayi, angisho sobone laba baseJerusalem. Kubuya kuvuka umthetho. That's why uPaul uthi ngamthethisa uPetro, uthi ngamthethisa in public. Bazalwane, sometimes nangikuthethisa in public, vane ngenza lokhu nami engakubona kuPaul, athi abanye nibatshele ukuze babe namahloni. UPaul uma etshela, ethethisa uPetro, uthi ngamthethisa public, ngathi yini lento yenzayo? Labazalwane beba right, kanti sekwenze njani? Ene uPaul nakababhaleli baseGalatia uthi, maye emaGalatiyani, loyo ubani baloywe yilabya. Kunento ebaloyayo amaKrestu. That's why amaKrestu kumele afundiswe. Amen. Ngoba amaKrestu angafundiswa azi the accuracy of their theology, bazi nokuthi yini okwenza ukuthi babe spiritually healthy, bazodla noma yini. Angisho manje izinto sezisakazekile enkundleni zokuxhumana. Things are scattered in the social media. Uyavela omunye athi uJesu uthi, mina ungitshele straight. Abantu bashifte kulento ebebaphila ngayo. So ke bathandekayo, that's why namhlanje ngifuna ukuthi ngikhulume kafushane ngelegalism. Ngikhulume ngani, bazalwane? Illegalism. Ngizocela abafowethu bayiveze la phambili legalism. Just that definition. Siyibone ukuthi uma sikhuluma ngelegalism sikhuluma ngani. What is legalism? It's the belief, inkolo yokuthi we can earn, uNkulunkulu singamenza asamkele ngokugcina umthetho. Ninamba kithi hayi ngomusa, ithele ngomusa nisindisiwe, mara sewusindisiwe ngomusa, bese wena ufana nomuntu othi sekasindisiwe ngomusa bese afike afuna ukubuyela emkhubeni nasemthethweni, following traditions of men. Ninamba kithi human rules and human tradition, and now lama tradition awaphelelanga njalo awafani. Khona abanye bathi nethi sowubeke something ngathi ipiring, khona bathi nekosa uthwale uvale yonke inhloko, khona bathi kosa uthwale uvale nezindlebe. Yabona ukuthi nomunye nowakho umthetho lo wepiring, laba othi yena no, at least ngibekile okuthile. Lo ofaka isigcoko njengomama uNdlovu asifakile namhla, and bayangazi ukuthi ngiyokhuluma ngalokho. Lo ofaka isigcoko njengomama uNdlovu asifakile namhla, ngathi bangamveza ku-TV, asole lo ofaka ipiring, ene lo ofaka ibherente ize ivale izindlebe asole lo othwele njengomama uNdlovu. Yebona le mthetho ukuthi ayifani, and yonke kulwela ukuthi so we're going for human, we're going for acceptance. No, wena wabeka so, omunye athi no, ayibekwa ka left, ibekwa ka right. Those are human rules and human traditions, ninambathandekayo, and yazi zikwenza wenzani, sikwenza nomuntu ogijima i-marathon abe athwele something. Kunendoda eke yenza, bazosikhombisa abafowethu, kunendoda e-Australia, eMelbourne, eyayogijima i-marathon ithwele ifridge. Yagijima ithwele yini? Bayincenga, and la efrijini ilayisheni ilayisha amanzi abandayo ukuthi nakoma. Can you run a marathon wearing like this? Illegalism, inkolo yomthetho, ikwenza ugijime imarathon ugcoke kanje, ene unjalo uthwele kanje, ene lemthetho oyithwele ubunzima bayo ukuthi ekugcineni yenza ukholwa kube nzima. Ninamba kithi, ene ningizwe kahle bakithi, nangithi ngizama ukulungisa lento le. Bengixoxe nomunye umfowethu esithandaza naye, esihola naye, naye uyalusa. Yangixoxa ukuthi, "Bishop, yazi, one of my," asishayeleni amalo wethu, ama-worshippers wethu, hey, they were so beautiful. Nangibabona ngiyazibuza ngithi, ngoba bengakamboni uSiyabonga, ngithi kaze uSiyabonga naye uyovela ashaya ibhruku eligrey elinalama lona na. Ashayelani uSiyabonga izandla noSimanga ne. Oh wow, phela nibosizama nathi simanga hawo. Amen. But uthi ke lo mfo nakangicocela, uthi lo mzalwane uqala ubona la mantombazana sekayi-4 agcoka amaroka amade afika la emaqakaleni. It's just a normal church, angeke ngisho ukuthi ubani kuphi. And then sebathwele nala ekhanda. Manje nakuworshipa lo akezi ukuzoworshipa. Nambuza bathi, "Are you not well or something?" Uthi ila yena beyangakaboni khona, utshele unkosikazi wakhe, athi hayi, bayi-4 bagcoke kanje. Uthi nambuza ukuthi, "You're not well namhlanje?" Uthi, "No, hayi, hayi ukuthi I'm not well." Umoya wami awuvumi ukuthi ngiyoma phambi kaNkulunkulu ngigcoke njengoba ama worshippers agcokile. Uthi uzama ukubuza uthi kwayima kubuya ukuthi, oh, uthwele isigcoko, ufake, efike emaqakaleni manje, and then kanti ngathithi usisi vele naye sonegenge ayirecruitile abalalela omunye umfowethu, and then bayibona bangasaphelelanga kuNkulunkulu. Bazalwane, ingozi yelegalism iyalihlukanisa ibandla. Ingozi yelegalism iletha a lot of pride, kube nabantu abazibona bangcwele ukudlula abanye. Ingozi yelegalism, and ningizwe kahle bazalwane, I'm not advocating, bengisaxoxela umama uMsibi, ngibonga umsebenzi omuhle awenzayo, I'm not advocating ukuba loose. Asisho ukuthi umuntu eza la enkonzweni agcoke njani njani. That's why mina ngiyalwa nabomama ukuthi bomama wabhekene amantombazane ukuthi agcoke kahle na. Sisakhula, besixoxa nje izolo, sisakhula besifundiswa thina, bekutshiwo ukuthi ngey'khathi zokugcina, nikhulunywa ngey'khathi zokugcina, kuthiwa ngey'khathi zokugcina abantu bohamba nqunu. Anibabona abantu bahamba nqunu ngey'khathi zokugcina. Kukhulunywa ukuthi ngey'khathi zokugcina kuyokwenzeka kanje, kwenzeke kanje, and siyazibona lezo zinto and azingenzeki la enkonzweni. IBhayibheli lithi sibeni decent ninamba kithi, and ngiyazi ukuthi sometimes abanye abantu bathi ungena ngani ekugcokeni kwami. Once you come into my space ngokugcoka kwakho, already sekhosa nami ngingena ninamba kithi. When we come to church, isigcokeni kahle, asibeki imithetho, niyangizwa bakithi, but let us be decent. Sohleli laphiyana, abantu abasakhona nokubheka ngala uhleli ngakhona, ngona babheka ngapha babona amatayera ninamba kithi. Let us be, uPaul uma ekhuluma lapha kuTimothy athi sibe modest, sibe decent ninamba kithi, and iBhayibheli is clear. IBhayibheli, yabona nawuhamba iBhayibheli, yazi ukuthi khona impahla zezifebe, nakwazi lokho ya. IBhayibheli yasho ukuthi kunempahla zeyifebe. Nongangikholwa, nofuna ubona ukuthi iy'febe zigcoka kanjani, yini esastrat lesiya Jericho. Niyazelaphi iJericho ngoba beyingeni ikom yibharathon eningi ethe iJericho ngiyadlala. Nahamba lapha eJericho, yabona, uke ukhohlwe, yabo, ngelanga silungisa i-truck, manje lo mlungu silungisela i-truck kungapha, athi ungiphathele into eso so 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 so, mina ngibamba istrad esiwrong, ukabona ngathi uvuka ebuthongweni. Ngathuka, ngabona ukuthi ngizawushayisa nokushayisa, the way la mantombazane bekeme ngayo, the way agcoke ngayo, ukugcoka kwesifebe lokho, and asize enkonzweni asigcoki njalo. Niyangithola musibazalwane, niyangizwa baza, and sibafundise nabantwana bethu. I'm glad umama uMsibi uyakhuluma nabantwana bethu, sibafundise namantombazana amakhulu, sibafundise nabomakoti bethu ukuthi bagcoke kahle, babe decent. Khona impahla angazigcoka phambi komyeni wakhe, nababoyithu basivalele lapha, and asibathembi nabantwana. Okay, so manje nisize enkonzweni, we become decent ninamba kithi, yiko nizosibangela labantu laba. Ngoba avuka adle uphutha, athi uJesu uthi ninamba kithi. As a church we need to be decent, kuhloniphe, kubonakalisa ubuhle bukaNkulunkulu, and wasifundisa ukuhlala uthwele. Wena ufuna ukuhamba ngelegalism, uzobona bonke laba abangahambi ngale ndlela yakho, uzobasola, and na ukukholwa kuzokuhlula. Sesenaso lesa sithombe lesa sokugcina. Ukukholwa kuzokuhlula. Umbonile lo muntu ogijima athwele ilo, nizombona ekugcineni ukuthi sekunjani. Nina bakithi, niyambona ekugcineni. Angeke ugijime nokukholwa. Somewhere uzogcina uthi ayisekho lento. Nina bakithi, indaba yevangeli iqala ngokuthi uNkulunkulu akuguqule. Namba kithi, right, sengi-introducile ke illegalism ne. Ngicela ukuthi kafushane nje ngokusizwa inkosi, I'm just going to breeze through some of these verses and then uNkulunkulu asisize, sizoya esidlweni. Amen. But I just wanted to, am I making sense, bazalwane? Siyamuzwa umfundisi uthini? Amen. And asisho ukuthi sekamaxaba la wenza ngokuthanda kwakho. Amen. Right, sengichaze ukuthi yini legalism. Illegalism lapha ngifundela uMatthew la uJesu athethisa abaFarisi, Matthew 15 verse ka-8 no-9. uJesu uthethisa abaFarisi ukuthi ba replace imiyalo kaNkuluNkulu with human tradition. Sithola phana kuMatthew ichapter ka-15 verse ka-8 no-9. Mpheni into azokhona ukuzwakala. Mfundisa ifundisa eziyini ezimiyalo. So ke bathandekayo, it's very very important ukuthi sazi ukuthi izwi likaNkuluNkulu lithini. Amen. I'm going to read and share with you our statement of faith. Angazi oxolanini naso i-statement of faith sethu. Aninaso? Okay. I'm going to share with you our statement of faith. I-statement of faith sethu. Angisho as a church we say we rightly divide the word of truth. Uma sikhuluma about our statement of faith, sithi number one, the Holy Bible, the Word of God, is the final authority. Ninamba kithi, izwi likaNkulunkulu is the final authority. Asibuzi kwabanye, we stick to the Bible. Nesikuzwayo sikutesta ngeBhayibheli. Hallelujah. So when we say the Bible is a final authority, ngivuleleni lapha ku Proverbs chapter 30 verse ka 5 kuya ku 6. Just the book of Proverbs chapter 5, if chapter 30 verse ka 5 kuya ku 6. Amen. Amen, bathandekayo. Ifundeka ngalendlela iZaga 30. Ithi onke amazwi kaNkuluNkulu acwebile. Uyisihlangu kwabaphephela kuye. Ungenezeli amazwi akhe. Funa akusole. Ufunyaniswe ungumqambi manga. Do not add to his words. Ninamba kithi, amazwi kaNkuluNkulu phelele, awodwa. Don't add. Amen. Ungabeki imithetho engekho ezwini likaNkuluNkulu. Amen. Or ungabeki imithetho ongakayi understand i-background yayo. And iBhayibheli iyakhuluma ngokuthwala ne. Ninamba kithi, and ikhuluma kuleyo context ebebakiyo leso sikhathi. Ninamba kithi, and in that cultural context ebeyikhuluma kiyo singayifundisa ngelinye ilanga. But as a child of God, ungangezeli, unganciphisi ezwini kaNkuluNkulu. Hallelujah. And that's what will help you and ume ezwini bana mabazalwane. So ungangezeli, unganciphisi. Ezwini kaNkulunkulu. Lamukele njengoba, amen. So ke bathandekayo, that's the first thing, ukuthi as a child of God, izwi likaNkulunkulu is a final authority. And since izwi likaNkulunkulu i-final authority, wena as a child of God ungaloku uzama ukufaka lokhu, kusasa ufaka lokhu, eh. And then ithi iBhayibheli encwadini kaSamuel, niyakhumbula phaya uNkulunkulu uSamuel nabamtshela ukuthi hayi, uNkulunkulu, umuntu ubheka ngaphandle, mara uNkulunkulu ubheka inhliziyo. So once you try to judge someone's spirituality by the way they wear i-makeup or i-jewelry, you are ignoring the inward work of God. Ninamba kithi enhle ke, ngayilalela kahle ngelinye ilanga sengila e-Last Trumpet, sisemngcwabeni, omunye umfowethu ebengithandaza naye strong yashumela laphiyana, uthi abanye bafaka amadradi ezindlebeni. Ngabona ukuthi sesiyagwarana ke manje. Amen. So that's legalism and inkinga yayo. Let me finish by saying the dangers of legalism, bazalwane. UMatthew 23 verse ka-4 ithi nibopha imithetho enzima, niphubeke phezu kwamahlombe wabanye abantu. Uyitholile, mama, ukuthi they ithini? Ithi babopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu, kepha bona abavumi ukuyifukula ngomunwe wabo. Bathwesa abantu imithwalo ebudisi emahlombe, ibe bona abakazimiseli ukuyifukula ngitsho nangomuno. Konke abakwenza bakwenzela ukubonwa ngabantu. So that's a danger ye-legalism. What it does, yiko lento le njengoba nginivezelele lo mfowethu ogcine seka, it leads to burnout and exhaustion. Amen. Ngokho siwenze lokho kose uthika ama-box. Amen. And you are going to have a serious problem. So as children of God, i-legalism iba naleyo nkinga leyo and iletha i-condemnation, iletha ivangeli elingenantokozo. Amen. Uthini uDavide? Uthi buyisela intokozo yensindiso yami, ungiphase ngomoya ovumayo. Ninamba kithi. So ke I'm just sharing this because I know ukuthi nakwabanye benu you are dealing with these issues. Ngicela ukuthi uma unenkinga ngaloko, come to us. Nina bathandekayo, sinabazalwane abakhulile, come to me. Sinabafundisi, come to them. Amen. Ungayi ekhoneni lakho ubiza abanye uthi mara la enkonzweni ngathi igate sezingaphezu kwamadolo zonke. Yabona ukuthi yasisukela and thina sobuya ngeyidina phezu kwakho. Why? Ngoba we feel ukuthi uyongcolisa ingqondo zabazalwane. Number kithi, I teach in this church. I'm the leader in the church. If there is something ongayizwisisi kahle, come to me. Amen. Ungayosukela ukhanyo wabantu. Ukhanyo sohamba akasatholi, so akasazi or le roko lide kakhulu or lifishane kakhulu, kosamede kanya. Yabona ukuthi wena sothwesa omunye umuntu umthwalo. So wenze lento kathuka ka Matthew 23. Bazalwane, maningi ama-fashion afikayo ahambe. Asimene ezwini likaNkulunkulu. 2025 asimfuneni uNkulunkulu ngokweqiniso. 2025 asibe bazalwane abame ezwini. Amen. 2025 ithi iBhayibheli hlolana abomoya. Ithi baningi abomoya abaphumile ezwini. Ku-Just John chapter 4 uthi baningi abomoya abaphumile ezwini, hlolani abomoya. Ninami izihlobo zami, yenzani njani? Hlolani abomoya, bona baphumile. Hallelujah. And we love you, each and every one of you. Nakunento ongayizwisisi kahle, and ziningi lezi zinto. Bakhona abanye bathi isihogo asikho. Amen. And iBhayibheli is very clear ngendaba yesihogo. And wena ngelinye ilanga sokutshela ukuthi ongakholwa, ithi iBhayibheli indaba indawo yakhe isesihogweni. Uhlangane nabantu abathi isihogo kasikho. If you have not been taught ukuthi lithini iBhayibheli ngalokho, kuyoba lula ukuthi ubathathe ugijime nabo. Hallelujah. So it's very, very important ukuthi bazalwane, we must be careful ukuthi sizwani and sazi ukuthi illegalism iyalimaza ivangeli. Tomorrow I'll be teaching more about that. Join ku 6 o'clock. We'll be talking about illegalism, going deep and deep, ngoba on Sunday you can't teach, ne? This is Sunday. Rekho sasishumayeza abafowethu, abanye basivakashele, sibatshele ukuthi uJesu uyasindisa, but sengibone ukuthi let me just ngilidlule lelo khona, ngokuba uma singenzi njalo, abanye bena you don't even attend le nkonzo zika 6. Ngiyanikhuthaza bazalwane, u2025 we can have more people enkonzweni zethu zika 6. I'll be here, izobe ikhona ku Facebook, ikhona na ku social media. Let's attend bazalwane, ngoba mina ngakuthola ukuthi awu-attend imfundiso zethu, awu-attend la, awu-attend noma sishuma sifundisa, awu-attend enkonzweni, but ngale upollute ingqondo zabazalwane. I'm going to come to you like a ton of bricks. I must protect umsebenzi kaNkulunkulu. Asidlali la. Abantu nasibalanda ezonweni, sibalanda kubuhlungu. Abanye baphume kuma-drugs, abanye baphume etshwaleni, sebaphumile. Don't confuse them. Nina bakithi, sebaphumile, ungenzini? Please, siyanicela ngegama lenkosi. Haleluya. Yeah, sengakaqala ukulwa and la silwa khona. Amen. So how do we live in the freedom of grace? As an individual, examine your own beliefs. Check ukuthi are they rooted in the word of God? Are they rooted evangelini lomusa? Are they rooted in the cleanliness of the gospel, or kunemthethwana elisekele? If there are still some rules alisekele, please challenge them with the word of God. Amen. And for your salvation as an individual, trust in the finished work of Jesus Christ. For your salvation, trust in the ukuthi phela bazalwane, uma sibuyele emthethweni wokuthi inkosi ugcoke kanje, inkosi wenze kanje ukuze wamukeleke kuNkulunkulu, angisho ukuthi siphinde noma kanjani uliphathe kahle levangeli. Ngishumayelile ngokuliphatha kahle ivangeli, akusinjalo? Suliphathe kahle ivangeli, suliphathe kahle ivangeli. Amen. Kodwa be careful of imithetho. Haleluya. Phathe kahle ivangeli, liphatha kahle. UJesu walifela, nabapostoli balifela, liphathwa kahle ivangeli. Haleluya. And uliphatha kahle nawusenkonzweni kuphela, uliphatha kahle emsebenzini, uliphatha kahle emall, uliphatha kahle elokishini, uliphatha kahle ehlalani kahle. Amen. And as a church, we need to encourage each other ukuthi kungomusa sisindisiwe. Amen. And we need to be able to recognize false teaching. Nina bakithi, last ngathi nakunobaba Masemula la, ngathi kuye, mkhulu, or ngasho nakubazalwane, I've got a lot of friends and people I interact with, abanye badala, but kunabantu engeke ngibalethe la khona. Abanye bangibuza ukuthi mina ngizoshumayela nini lapho. Ngithi eyitshela mina ngiyotshela abazalwane, angifuni ame lana sekahambile kusekusale ngilungisa. Nina bakithi, I must protect your spiritual well-being. And lastly, sengizovala ke le ndaba yami. Oh, lastly, baningi. My prayer for you bazalwane ukuthi UNkulunkulu akasisize. Ithi iBhayibheli uma indodana inikhulula niba ngabakhululekile isibili. Amen. Stand firm in the gospel of Jesus Christ. Stand firm. Ngalokhu ufuna ezinye izinto ezizokuxoxa. Vala amehlo wethu angabona ukuyize. So that Heavenly Father, sibone imangaliso zezwi lakho nomsebenzi wakho. We pray for the spirit of discernment. Moya wokuhlola komoya. Abaningi abaphumile ezweni ukuze sikwazi nokuyiqinisa. Father, we thank you and bless you. In Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah. Siseright bazalwane? Ya siseright siyathanda uNkulunkulu. Siya enkonzweni yesimo. Kulaba ebesihlanganyele nani enkonzweni yesimo. Namhla sizodla isidlo. Amen. Kahle kahle lesidlo sihlelelwe ebibangeni lenkonzweni yesidlo. Amen bakithi. Ake siyilungise. If you did not partake enkonzweni yesidlo, njalo enkonzweni yokuzila ukudla, the fasting, ngoba lesidlo lesisosidla kahle sishaya istem phezu kwale fasting ebesingenekile. Wena nangabe ungafastanga ushaya istem sakho inamba ngithi angeke sikusole. Mara don't join us now. Mhlawumbe nesibabize bonke abantu ne. And we are very liberal in this church. We allow everybody. But if you did not fast, manana ufastile noma ungafastanga la ekhaya. But nangabe ufastile in the past, in this month, come and join us. Amen. Ngoba silethe istamp siyasitha. But if you did not fast, asikho istamp osishaya. But sinakaya kuleyo nkonzo, I want to invite somebody ongamazi uJesu, olobekamazi uJesu somewhere bonakala endleleni. Ngizocela siphakame sonke. Sishumayela ivangeli lokuphenduka nokuthethelelwa kwezono. Asontisi bazalwane. If there is somebody here othi uqala u-2025 ngifuna ukunikela impilo yami kuKristu, I want to pray with you. Ngivumele ngithandaze nawe. Is there somebody othi, "Mfundisi, ngicela uthandaze nami namhlanje, ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi"? Mfundisi, angifuni ukuqala u-2025 ngingenayo uJesu. Ithi iBhayibheli, bonke abamamukela wabanikeza amandla ukuthi babe abantwana bakaNkulunkulu. Nami ngamamukela uJesu one day. Ungahlanganyeli nabanye abantu, wena usengalungisi noJesu. I would like to pray with you. I would like to pray with you. Uthi uvuma phambi kwabantu, ngiyovuma phambi kababa naphambi kwey'ngelosi. I want to pray with you. Is there somebody you can, thank you, Mama. Thank you so much. Would you like to come to the front? Cela uze ngaphambili. Uma ekhona omunye, singajabula. If ever kunento enkulu esiyifisayo, cela kube ne-usher eliza nayo. Uyayazi impilo yakho imi njani noJesu. Athi omunye mhlawumbe sengamthola mina, ungamthola nawe. Amen. Ngenzeka uhambile, ekuhambeni walimaleka endleleni, but today ufuna ukwenza kahle noNkulunkulu. 2025 ungavumi ukuhamba wedwa ungenaye Jesu. 2025 ungavumi ukuhamba wedwa uKristu angasiyinkosi yempilo yakho. Kusavuliwe lethuba, sibambe ukushumayela ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono. Asontisi. Amen. Asontisi.